Hayi, hayi. Ngiyakhala, ngiyakhala, ngiyalila, maye, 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 maye. Ngiyakhala, ngiyakhala, ngiyalila. Ufunani? Yini ekwenza ukuthi uthathe isikhathi eside manje uphendule ucingo? Okanye ubhizi naleli soka lakhe elisha. Lalela la wena. Angireport kuwena mina. Okuphakathi kwami nawe phelile siyezwana? Awuhlukani ukungifonela. Engathi wena usukhohliwe ukuthi ukhuluma nobani. Lalela ke. Namanje ngisawuyihlo kaMhlabelo. Lokho nje akukuniki imvume yokuthi ukhulume nami noma kanjani. Ufunani? Yini lokungifonela uhlukane nami phansi. Indodana yami ukuthi ibuye ize la. Ngizohlala nayo ukuze ngikwazi ukuyiqapha ngeso lokhozi. And then ke wena usungaqhubeka nalomndindwa bakho nondindwa. Lalela lapho uti. Khona lento ekuthiwa inhlawulo. Ekumele ngabe waqala ngayo. Kodwa ke kungapheleleke lapho. Awuhlukane nami phansi. Oh. Ubukisa ngami ngoba wazi ukuthi mina nginalutho. Lalela-ke. Ngicela ukubona indodana yami. Lokho angeke ukwazi ukuthi ungiphuce khona. Ungayibona ingane. Kodwa lokho akusho ukuthi fanele ubone mina. Siyezwana? Uzombona mephuma esikoleni. Phela lapho. Bye bye. Mntanami. Yonke into izoba right. Umama uzokwenza isiqiniseko sokuthi uhlezi ujabulile. Okay? Bawa. Sacela ungithengele ifoni. Iyona ezongenza ukuthi ngijabule. Hayibo webhuti. Uzoyenzani ke ifoni? Hayi ma. Awukwazi ukuthi njalo njalo uma ungifuna ungibhekise okwenkomo. Just WhatsApp me. Sengila. Hayi. Sathembeka ukuthi uzokwazi ukuyithengela lelo data lelo. Kulungile. Ngizokuthengela boy, yezwa? Yes. Yes. Ngiyabonga. Mama. Ngiyakuthanda. Uyindlovukazi yami. Yabo uma sengimdala ngizokuthengela imoto enkulu. Ngiyakuthanda namfana wami. Futhi nje wena uyinkosi. Ngiyakuhlonipha futhi. Angisakwazi ke phela ukulinda ukuthi ungithengele imoto enkulu. Ma. Kwenzakalani phakathi kwakho nobaba? Yindaba ehlezi ichithisa. Mfana wami. Ubaba wakho akekho right. Udinga usizo. Futhi ngiyaqinisekisa ukuthi uzolithola. Uzoba right. Ngiyamzonda. Futhi masingimbona. Yabo ngambona. Simshaya. Mama, ngiyakuthanda. Ngeke ngivumele nombani ukuthi adlale ngawe. Samsolala my king. Yes. Sambe. Boy, kumele sihambe sekulate manje. Lalela ndoda. Ngize lana. Ngizoxolisa. Ngiyazi ukuthi engikwenzile akukuhle kade. Ngiyakuthembisa futhi ngeke kuphinde kwenzeke. Uyathembisa? Ya. Lalela. Ake sithi sishwila ey'tolo ukwazi ukuyitholela amangcamncele. Unyoko ukudlisa ushevu ukuthi nibe against mina emva kwayonke into esenginenzele yona ukuthi nizizwe niphinde nibukeke njengomndeni. Ufunani? Yini vele ungayeki nje ukungifonela? Woza la. Uzolanda umzimba wendodana yakho eyigugu eceleni komfula. Ushesheke ingaze idliwe izinja. Ngithi awuyenzanga leyo nto. Ngithi uyadlala. Funa uzwe ubuhlungu ongasoze wabukhohlwa impilo yakho yonke. Ngihawukele wesizi lwami. Ngihawukele wesizi lwami. Nami angisenzanga ngathiwa izinto zomhlaba. Maye, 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 maye. Umhlaba uyahlaba. Maye, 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 maye. Ngihawukele wesizi lwami. Ngihawukele wesizi. Nkulunkulu, okungenzeki kubantu kuyenzeka kuwena. Ngicela ungibuyisele isipho sami owangipha sona. Ngicela ungibuyisele ingane yami. Uyingxenye enkulu yempilo yami. Angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngiyacela baba, ngicela ubuyise ingane yami. Ngicela ubuyise ingane yami baba. Mhlawumbe lovo. Ba loyo? Ndoda usuyangikhulisela wena manje. Beka yini wena la? Eh? Okanye ufisa ukulandela indodana yakho eyigugu. Uyenzelani lento oyenzile? Sele kwaqala ukubhema le rock yakho wena. Ikhanda lakho alithathi kahle. Uyibulaleleni ingane yami? Nami ube indodana yami and yazi kungizwisa ubuhlungu ukuthi akasekho emhlabeni. Bambake. Ngifuna lento iphelela phakathi kwami nawe. Uma usanesifiso sokuba uqhubeke udla nhlamvana. Sizwana? Uyangisongela yini? Umbhedo loyo. Uzongitshela wena. Ubulale ingane yami. Qhubeka ntombo, shona khona. Yazi wena uzosola. Ungathika ngikuxwayisanga. Fuck off wena. Sinqumo esakho. It is your choice. Wenzeni? Yini eyenza lesi siphukuphuku lesi? Sitshela ukuthi singabulala umshana wami. Ngifuna azwe bonke ubuhlungu akade lokho engizwisa bona ngaphambi kokuba athathe umphefumulo wakhe wokugcina. Ngiqiniseko salokho. Ngoba ngineqhinga ngalesiphukuphuku lesi. Uma sesaqala leli qhinga ngeke isababikho ukubuyela emuva. Ngifuna ukwenza isiqiniseko. So lo mgodoyi lo uyakuthola okumfanele. Nicholas. Angikaze ngibe nesiqiniseko esingaka. Empilweni yami yonke. Nicholas, ngifuna ifile la nje. Kuhleke uma kunjalo. Uma kunjalo kusho ukuthi kuzomele sithole iqhinga langempela lokumketula lo mgodoyi lo. Mawusenza isiqiniseko sokuthi awukho umkhondo ozobuyela ngala ngakuthina. Ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi uyanyamalala lo mgodoyi lona. Uyabona ke manje. Sasiyakhuluma ke. Nicholas. Yazi ukuthi ngizoyenza lento nawe. Ngiyakuthemba. Futhi ngiyakholelwa kuwena. Khululeka. Akukho muntu ongadlala ngomndeni wami. Mase kuthula kanjalo nje angathi akwenzekanga lutho. Hayi wendoda, hayi. Hayi. Ungangitsheli ukuthi wena ususu isigebengu wena. Ungangitsheli ukuthi usulisela wena. Similozi. Ndoda nami. Ndoda nami Simidlozi wethu. Ndoda nami Simidlozi hey. Indodana ukhuluma ngani mase? Hayibo. Mase Kade siphansi phezulu. Sifunana nalento. Ekugcineni size sayithola. Ngikhuluma nje abafana bami basendleleni beza naye. Angenza ngalutho mina ningikhiphe kuyo yonke lento mfethu. Bafethu ngobani ni? Ngoba yini la? Hayi, hayi, Hayi madoda, hayi, madoda. hayi. Alright. Uma befika naye la ubatshele ukuthi bemise lapha negarage. Ngifuna ukudila naye khona lapho. Oh, khona okunye ke sibisi. Lo mfana lona uzalwa mabheketwane. Oyi taxi owner futhi aphinde abe inkabe lapha nendwedwe. Bazini ngaye? Uyingozi yena. Kanti futhi nomshini akawubambi. Abantu abaningi abaphikisana naye baphambana nemvula. Kanti nama-owner amaningi abethe zama ukumketula. Sabaphekwa kwawo manje. Dela. Lo muntu lo indodana yakhe. Ibulala umshana wami man. Ingabe ingozi noma ngayiphi indlela athanda ukuba ingozi ngayo. Anginandaba nalokho mina. Nayo into ozoyenza wena. Uzongifunela lonke ulwazi. Ngiqonda ukuthi lonke ulwazi engizoludinga ukumcindezela lo muntu lona man. Hayi. Ngiphekwayo sibisi. Ngiyacabanga ukuthi ibona abafana laba. No, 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 no. Lento le izosifaka kwenkulu inkinga le. Izofaka impilo zethu engozini. Kuzomele sihlakaniphe Nicholas. Asiwucishe lo mlilo ngaphambi kokuba ubhebhetheke. Hey wena. Ngazokuhlanyisa lana wena manje. Ngikubuzile siqala lento. Kusuredi yini? Utheni? Utheni suredi? Angithi. Ngakho ke siyayenza lento. Ngifuna sifundise lo mkhufefe lo. Isifunde ngaphinda sikhohle. Sizwana. Yala. Into ezonzeka manje uzongilandela. Akusasekho ukubuyela emuva. Dala Nicholas wena. Ngiyacela Nicholas. Uyabuzwa ubuhlungu owabuzisa umhlaba umshanami ngale nkathi umlengisa. Ngiyaxolisa. Ungacabangi. Angathi kuthiwa thatha ngaphelisa isikhathi emuva. Angangiyenze yonke le nto engayenza. Kubi ngoba ngeke usakwazi isikhathi emuva. Ifa nje. Yini ofisa ukuthi ngikwenzele yona? Ngifuna ukuthi ungihlanzele laphana egarage. Ususe wonke lo doti lowana olaphana. Wenze isiqiniseko sokuthi uyanyamalala. Hayi. Leyo ngayithatha njengento esiyenzakele. Manje usho. Ngabe kukhona okutholayo ngamabheketwana? Cishe ngakhohlwa. Eyisondelene naye zingitshela ukuthi kunetula likhandayo amabheketwane. Engathi ufuna ukusoconga ukhansela uDlamini kanye noChairperson uGumede. Mangizwa kahle kahle inhloso yakhe ukuthi athathe lezi zikhundla zombili. Ufuna ukuba uChairperson aphinde abe yikhansela. Kuzwala sengathi indoda elambela amandla. Kulungile. I'll take it from here. Wenze umsebenzi oncomekayo kakhulu. Manje-ke sesikhathi sokuthi uyeke kulokhu uyidabukela la. Ngoba sinenkinga entsha ezayo. Ngingu-Detective Magwaza. Ngithola umbiko komunye umakhelwane bale ndawo mayelana nokuqhuma kwesibhamu. Ukuqhuma kwesibhamu. Angikaze ngenze lutho mina mayelana nokuqhuma kwesibhamu. Angithembeke njalo ndoda ukuthi awungenzi isilima. Sekutholakala omunye umlisa eshonile ehlathini eliseduze nomfula uMzinyathi. Le ndoda itholakale inamanxeba okudutshulwa amaningana. Kanti le ndoda esencane kukholakala ukuthi nguSiyabonga Shezi obalelwa eminyakeni engama-30 ubudala. Akekho obesaboshiwe mayelana nesigameko. Lokhu kwenzeka emva kokuthi Ubani owenze le nto? Abanye abantu abamsola ngokwenza into ethile. Akukho zinyane lemvubu eladliwa izingwenya kwaceba iziziba. Bahlalaphi? Bakubo kumama wengane yakhe. Lolo ndindo ubeza umndeni wakhe ukuthi uzobulala umntana wami. Ngobani? Nginikeza ama-directions. Uzizwa njani namhlanje? Nicholas. Khumbula umfana wami. Yeah. Yena ubumfana lomile. Siyohlala simkhumbula. Ngakusiza. Ngibiza uMapeketwane. Ngiyathemba ukuthi khona la usuke wezwa khona ngami. Ya. Ngike ngezwa ngawe. Ufunani? Ngethemba uzwa izinto ezinhle zodwa ngami. Ngoba namhlanje angisiyi ukuzodlala la. Indodana yami itholakala ibulewe. Umthombo wami uthembekile. Uthi wena o responsible. Mhlambe lo mthombo wakho okholwa ukuthi uthembekile ushaya eceleni wanginikeza ikheli ongesilona. Ngakho-ke uyisiza ngento eyodwa ukuthi nje uzongela isikhathi sakho uphenduke uvale isicabha uphume uphele la emagcekeni ami. Oh what? Sikhuluma ngendodana yami eyodwa vola. Ngifuna ubulungiswa. Uthini-ke ngobulungiswa? Beyami indodana eneminyaka ewu-13 ewumzukulu wakho. Wo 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 wo. Ibanga phansi. Ngicela sehlise umoya, sehlise umoya sonke. Asiyenze, asiyixoxe kahle lento. Mhlambe singafinyelela ezivumelaneni esingavuna thina sonke la. Kungenjalo oyedwa wethu uzofa. Angindaba nokufa mina manje. Mhlawumbe kukhona isivumelwano efunakala sifinyelele kusona. Asivele sihlale odabeni. Mapeketwane. Akukho lutho thina esilifuna kwena. Ngakho-ke ayiphele lento. Uyabona la kubulewe indodana yami. Futhi yingakho nje nina kumele nikukhokhele lokho. Le ayizokuphelela la. Uthini-ke ngeyami indodana ebulewe? Uyimisela ukukukhokhela wena lokho? Akuyona inkinga yami le. Angimina obulale indodana yenu. Kodwa nina enibulele indodana yami. Yingakho kumele nikukhokhele lokho. Azi bengathandi ukuthi izinto zizifike la. Kodwa ke asithembe ukuthi uzojabula uma ukhansela Dlamini benoChairperson Gumede bethola ukuthi wena ubaphekela itulo lokubabulala. Nazi ya. Ibambe ngakho mapeketwane. Ayiphele lento mapeketwane. Ngicabanga ukuthi seniwinile eh? Vele. Ukhansela uDlamini noChairperson Gumede. Ngibafuna befile. Futhi nina enizongenzela lowo msebenzi. Yini ekwenza ucabanga ukuthi thina singakwenzela lokho? Ngoba Umane ingane nje laba. Uyinja yazi. Abafana bami babaqaphe ngeso lokhozi. Uma ningacooperate bayafa. Uyinja mapeketwane. Zibambe ngakho-ke manje nasibisi. Kuphenduka amatafula. Umfana wakho uyena oqala lokudoti mani mapeketwane. Yingakho-ke kufanele ngikline imesi yomfana wami. Ukhansela uDlamini wenza kube nzima kakhulu ukusebenza ku-association wamatekisi. Kanti ngala uhlalo uGumede akasafuni ukulandela imiyalelo yami. Yingakho nje kufanele bafe khona namhlanje ebusuku. Hlala la wena. Angiyona inkabikazi mina. Ungathatha lo msebenzi wakho usho vele kude. Akho muntu ozobulawa yimina. Okusho ukuthi igazi lamawenu nabazukulu bakhe lizobuzwa phezu kwenu. Mina ukushisa lela tshotshombanyana bese kuphela ngabo. Soyenza lento. Kuthi ningakhohlwa ukuthi ngibafuna befile namhlanje ebusuku. Ngale kwalo uma wenu nabazukulu bakhe bayafa. Damn it, man. Shit! Nice. Yabona ke manje. Sekuyisikhathi ke manje ukuthi kuboshwe abantu. Kunesiqeshana sobufakazi engikuthumelele sona. Sengiyabaza ababulali. Damn it, man. Yabona uNhlanhla. Yazi uyadlala lo mgodoyi lo. Ngizwa la egazini uNhlanhla. Mina nje ngiworried ngomane ingane. Kuzokwenzakalani kubona? Zandla phezulu, zandla phezulu, zandla phezulu, ngingabusanyakaza wena yeso. Ungalingi unyakaza, isikhathi samacishana siphelile manje. Angijabuli neze ukunibona la. Nifunani? Zelama nzasibisi. Semboshiwe. Niboshwa ngecala lokubulala uKhansela Dlamini kanye noSihlalo uGumede. Hey. Engathi khona ngingahlangani la. Angithi Hayi, lalela-ke, bambe lapho sisi. Unelungelo lokuthi ungasho lutho. Ngoba konke ongase ukusho njengamanje kuyosetshenziswa enkantolo ukucindezela wena. Sidaba bonke ubufakazi obunqanda ikhanda ngani nina ikhohla kandini njengamanje. Sibona. Detective. Detective. Khona ngicela ukukhombisa wena detective. Engase sishintshe yonke icareer yakho kwezebuseshi. Ukhuluma ngani manje futhi lona? Hawu. Kwabe ngithi wena noSihlalo uGumede nifile nje. Kanti kwenzakalani la? Yini yonke manje le ngiyibonayo? Asibona ababulali thina. Bekumele ukuthi sikhande iqhinga ukuze sikwazi ukusindisa uma wethu. Yabona mseshi, ngifuna wenze isiqiniseko sokuthi le ndoda uMapeketwane Shezi iyavalelwa. Yabona kusobala ukuthi uma isacanasa la ngaphandle iy'mpilo zethu sasemngozini. Yabona kube bekungayona lemphefumulo emibili ngabe angisekho emhlabeni. Ngabe iy'ngane zami ayisenababa. Ibophendla ndoda. Isikwenze isikhathi eside lento. Baningi abantu asebafile ngenxa yayo. Uma lokhu ungebona ufazi owanele angazi. Wayizwela ngokwakho-ke detective ukuthi umbulali la uMabheketwane. Thina nje besithunyiwe nje usobulala. Mase yena uMabheketwane wafuna sijeze ngalokho. Indodana yakhe iyona eyabulala indodana yami. Hayi, okay. Ngiyanizwa. Kulungile. Ngizothumela uzakwethu ukuthi kube yena uqhubeka nalolu daba. Mina kumele ngiphuthume ngasesiteshini. Kubukeka engathi izinto zaba ngohlelo. Uyabona uSibisi nodade wabo bazolala bebaliwe. Ake ngithi qha. Usuze wabathola lababulali detective. Laba baqale ngokubulala indodana yami eyodwa vo. Ngaphambi kokuba basoconge usihlalo. uGumede kanye nomholi wendawo ukhansela uDlamini. Asephelile amahlathi okucasha manje. Izinto zimabheketwane. Mabheketwana Shezi. Usuboshiwe. Ngecala lokuzama ukubulala ukhansela uDlamini kanye nosihlalo uGumede. Inonsense leyo. Laba babulala ingane yami laba. Mthatheni. Hos. Ay, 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 yeke wena manje. Yeke manje. Boom, boom. Oh bantabami. Ngibonga kakhulu sesibuye saphinde saba ndawonye. Nathi ma sizothanda ukuxolisa kakhulu ngesimo esikufanya phansi kwaso. Ngento nje ubungahlangene nayo. Okungijabulisayo mina ma ukuthi nje yonke lento isidlulile. Kodwa bantabami ukhona lona ongekho okhumbulekayo. Nhlanhla mntanami. Bengaqondile ukukuphula umoya, ngiyaxolisa mntanami. Ngaxolisa ma. Ukuthi nje sekuzomele ngamukele manje. Ngifunda ukuphila ngaphandle kwakhe. Angisanandodana. Kodwa uyohlala njalo uma wakhe mntanami. Akekho uyophinda athathe leso sikhala. Uwena uma wakhe. Sisi wami. Ungabisakhala manje. Kuzolunga. Mhlabelo. Mhlabelo.